hayibo nasi siyadisebentela izinto tethu and shut up and nasi njengoba sidisebentela siyakwazi ukuthi ndivuma ukutekwa umuntu endinetinto etedlule takhe so lo mthetho lo which means nami ngoku ndingathi ndinetinto tami ndivuma uyolotsholwa umuntu ongaphasi kunami ngokwe-status kushuthi masihlukana ngalokho uthi akuhamba netinto tami andisinayi ngiyadivorce lapho that means that lo muntu umuntu esifazane une right ukuthi athi uye divide 50-50 ama asset wakho wonke do you think then yes encourage us as young people ukuthi we must marry or it no more marriage kungcono ekhaya madoda ake siyabonga ukuthi nifikile futhi sikhona ke futhi and thank you so much for the engagement esibona lapha ku social media hayibo niyasithanda nathi siyanithanda yeah hayi kakhulu basithanda abantu ekhaya podcast wenza mama Sendlini unayo uthanda ukuthi babizana Clockgate Clockgate kanjena noba kanje uma wentweni noba ungathi ndiyakubona ufuna ukuthini ngomohlela nesimino nje hayi ke noba ndiyeke noba utheni ndiyakubona hawu Clockgate hayi ke kumnandi ekhaya siyabonga futhi ukuthi siphinde futhi sahlangana hayibo onibingelelayo ke beka uqamqameke dela umfuka computer madoda phansi exobela manje lapha ngidabuka khona umfulungu uphuza ngiphuza umzimba omkhulu uzulu ukhalimeshe ke madoda unofiso ngafofa ngamalayo bathule ngithe bakaphinde bathi so bathule bathe tuba sizothini yawo mama twin budo disturb kakhulu utheni happy kangaka ngitheba ngithi ujabulisa nithathile instruction imlayelile mayithulana ngihleka lodwa ngiyamjabulisa maye ukuthi ngisho ngathi la episode azidlulile mangikhuluma ukuthi ngibulise bayakhuluma baxoxa ngedaya ayilento ukuthi ngixoxe manje unokhokha manje nokuthi kumele uthi manje ngihleka lodwa ukuthi bathe tubo wathi ngiphinde futhi Ayike onibingelelayo ke uqamqameke dela umfoka computer madoda phansi exobela madoda lapha ngidabuka khona umfulungu ngiphuza ngiphuza umzimba omkhulu madoda uzulu ukhalimeshe unofiso ngafofa ngamalayo madoda ya sanibingelela noko sithi sanibona moto kama limnandi ngaliphinda kabili moto athi ke before ngifika ke ku guest yethu namhlanje ke a friend of the show ovakashele ekhaya phela ekhaya kuyavakashwa ngoba futhi ngisafuna sesikhulume ngayo lento le enzakalayo namhlanje ngiyayibona vele enzakala ukuthi abantu bangaphandle kumele ukuthi baphume basho kanjalo bathi ikwerekwere akuphuma ikwerekwere engena umuntu sisazoyikhuluma lento ukuthi mawusivakashi ekhaya like ekhaya vele in the family mawusivakashi how long should you stay and how long kumele ubuyele ekhaya nini khona isikhathi sokuvakasha sikhona isikhathi sokukhamba ungahlali ubanga uqaqo ungahlali umphela la uzuqosha ukuthi hayibo kantwana uhamba nini yebo le ndaba and vele thina abantu abamnyama vele we are very much welcoming but ke sazokhuluma ngayo engicabanga ukuthi kulamalanga azayo vele sakhuluma ngayo ukuthi kahle mawumvakashi ngesintu ufika nini ukhamba nini but sikhona isikhathi sokufika sikhona isikhathi sokukhamba ingakho ke kumele ukuthi abantu ke hayi but athi siyeke athi ke ngibuliseke namhlanje ke ngikhamba ngedwa phela niyazi ukuthi ke mina ngihlale vele ngikhamba nabasekhaya ngiphethe ke insizwa lapha yana last born yala ekhaya last born yasekhaya besides hayi uMakatsheni wena uyathanda ungisuke Macino Makatsheni wazalwa nini Makatsheni hayibo 2011
uMagatsheni ngo 2011 Hayi unamanga hey 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 27 27 una 10 years ayikho leyo Magatsheni ayikho akana 15 una 15 una 15 Ngokusho kwakhe. akazi ukuthi unangalo Andazi. Yathi wakawazi 2011 uthi unangaphi. umuntu wa 2011 unangaphi umuntu wa 2011 uma eqale high school manje ngibaqedile phela mina ngaqeda 2011. Yeah. Uqale 2024 high school. shoot wa grade 9 Uka grade 10 manje. hayi Sira. Umuntu wa 2011 uka grade 10 manje. wa grade 10 manje Uka grade 10 manje. phela mina ngaqeda isikolo ke i matric nga obvious ngafila then I have to do base ayikhuluma one day hayi ngafila but khona manje ngisebenzela abelungu phela manje ngizima kakhulu manje ngizima kakhulu manje Nesingisi siyadliwa. ngangena sevarsity but ke I remember ukuthi ngaqeda 2011 i high school yami high school ngaqeda 2011 ne and then I stood a year before I go to varsity ngoba varsity ngaqala 2015 ngaqeda 2020 but ke sayikhuluma le Magatsheni uthi wazala nini 2011 hayi unamanga utshone dasi hey usho le dasi ukuthi ayikho le yakhe unangaki umaza 2011 2011 ngisho ngakhulu emzimbeni unangaki hayi asazi hayi ngeke kodwa abakhona ukuthi wenza ini njengamanje uyawenza ini khona manje asithisisi ngiqeda kuphuma ePrimary hayi nizwileke unamanga sa investigate yeah so invest abantu abazi uMagatsheni ngoba lapha eTikTok uMagatsheni eFacebook unayo una TikTok kuphela uMagatsheni abaziyo kuMagatsheni lapha abasitshela ukuthi uMagatsheni kahle kahle wangena nini into efanele sibu angathi ume ku microphone ufuna ukukhuluma something hayi bengisalinde nje ukuthi uqede size nokuthi siphathele bani namhlanje bese siqhubeka okay hayi ngiphezukwayo uthini asibingelele kubabukeli basekhaya podcast lona ibingelelayo ke umnqobi ke umfowazwane phansi lenkandla uyazi ke vele thina silenza iphuthe ekhaya hlezi sikulethela zona ishisi okwakho nje is to feel at home feel at home awinjani feel at home sinentokazi yasekhaya ke enhle intokazi edabuka phansi le Montfrey kwaba kwabha yakhona ngiyithanza ngazukubala ibhaca hey madoda yathi yazi kumele ungifundise isibhaca kahle ngoba yazi sendifuna ukubhobha nami hawu dabhobha khulile sendifuna ukubhobha manje le ndaba yokuthi lo ngikhulumisa le ngathi sixegile lesi ngoba hey nakhona nje hayi asiqale lana ndithe sithini ngesibhaca saniya layi thathi isicamba thathi sihlale phansi unethezeke unethezeke unabe kodwa uthi unabe wenabe Ngiyafika mina nasengilahlekile. Angikwazi ukubona. uzafunda ndakufundzisa ngesibhaca sithi saniyana enkathekweni sanibonana endlini dumelanga nkonhlungu konhlongo Saniyana. my favorite part khudulani letoti camba nehlale phasi nenabe ngoba kulayilana kuke ekhaya sekhaya kunjani ekhaya kungcono ekhaya kungcono kakhulu akuna rent ekhaya hawu ungena mahala ekhaya ngisho noba igoli likushayile uyabuyela ekhaya uyohlala ekhaya angenwa ngamali angenwa ngamali ekhaya kungcono ekhaya njenga ngishilo ngithi ke ekhaya lana siyafisa ukuthi sonke kuza abantu sixoxeni singathi mhlombe ke thina njengabantu basekhaya sesivala iminyango ukuthi akekho umuntu ozayo ingakho futhi namhlanje ke sinaye ke mhlombe lokho sikhuluma mhlombe uyamazi manje lokulandela ekhaya mhlombe uyamazi ngoba sikhuluma ngaye kodwa u behind the scenes namhlanje uthe uyazini ngizavela ke lapha ekamereni yeah hawu lwazi But uyaphila kodwa siyaphila njani? abulise phela Angiqale nje ngokubingelela ekhaya onibingelelayo ulwazi mfowethu Ntombela ngisuka phansi enkandla.
umkhaya wami nje wanimbona nje la ngikhumbula ingoma kaNjabulo la ngithi umkhaya umbuka lona awukhumbuli umkhaya nangu umkhaya yabona ukuhlala sihleli ngokuba umkhaya nje hayi njalo umkhaya but ngiyajabula kakhulu ukuba sekhaya ngilo ngikhona ngihleli ngale kwecamera kodwa namhlanje ngithi hayi angeke ngize nje ngapha ngike ngivele nje kule nkulumo ekhona namhlanje esikhuluma ngayo hawo madoda siyabonga and I think ekhaya it's about that ukuthi sonke njenga ngisho ukuthi ngicela ukuthi sonke sihlanganeni ngoba sifuna ukwazi not just i-culture yesiZulu, i-culture yesibhaca, but we want to know all the cultures around the country. Yes. And mama unesikhathi iza sixoxe last time besino mawawa. Yes. Usakhona sasivakashele namanje usakhona sasivakashele namanje and nje into emnandi enjalo nje siyazixoxela so nawe ubuya enkandla ngisuka enkandla same isigodi noba kwenzakalani hayi cha mina ngisuka phansi kwesigodi senkosi uNtuli inkosi uNtuli yes esigodini sakwaNgono yes uNgono kaSigudwana kusikhambisa nini selapho phela sike siyo hayi nominini ayikho inkinga noba yini ngoba ngisalinde ukugcotshwa kwenkosi ngalelo langa mhla mhlawumbe mhla ngiyonibiza ngithi asehleni inkosi iyagcotshwa ubhelekhulu sehleni sonke singayi hawo injalo nakugcotshwa inkosi lengakwina kho bantu aba soda ayi ngabe ngiqoma ungasibidi kanzi hawo kanti le yenzeki mangabe mhlombe inkosi ishonile nakutshona inkosi ya inkosi mayishonile kumele ukuthi ikhambe nabantu kodwa mangabe igcotshwa I don't think kumele ukuthi kube no oshonayo noba angazi phela kwaZulu khulumani basopha into enenkosi ekhathi Ngabe phela senginganibize uniwe umhlatshelo uma uthi content I think ungizwa ngayo into enjalo futhi ufuna ukuba umhlatshelo ukuthi uya-offerisha ukuthi ngizwa kuthiwa inkosi ifuneke yenzelwe lento uma igcotshwa ngicela ukuyoba umhlatshelo wayo hayi buyenziwe la uyacela nangecela yena sangiyazi uyayicela kanti ayenziwe mangabe yotshalwa mhlawumbe into kanjalo nami ngazi kanjalo ukuthi mayotshalwa inkosi lapho khona ke kuba nomuntu ke abaphelezeli ngazi ukuthi uteke utheni ke uteke unebhadela injani nawo umphelezeli wenkosi hayi uqala uyabona uShaka Ilembe isifundiso okukhulu uyambona who's that character that always with Shaka lo wasiza ukuthi Shaka must be assassinated umbhila or something but uye uShaka mangabe mhlombe ayosiza bethatha yena ubehamba kube huye ukhona umuntu onjalo is from the beginning ocija uyabona kwaNdwandwe yabona kwaNdwandwe kwaNdwandwe there was uZwide and then there was indunankulu babizwa ukuthi ucija ucija was supposed to inkosi mangabe ikhothama then ucija was supposed to ukuthi ke aphelezele inkosi bakhona abantu from the set bakhona abantu abanye nakhona manje it's just that thina sibaboni nakhona isilo esiZulu unabo abantu abanjalo ukuthi mangabe ekhothama bakhona abantu vele that are set ukuthi ke phela inkosi ngoku phela akumela mayidla kumele kube nomuntu odla kuqala for ichef yabo mangabe uhamba uya eyosiza lapha ebathroom etoilet umuntu kunomuntu oqoqa yabo oqoqa le yabo so that abantu bangabuthakathi sikhona ngizobana hey inkosi phela liya uthi inkosi nayikhothama kuba khona abantu bakhona ubani lo owa bakhona indaba nje ngisakhumbula ukuthi babizwa ini and njengabocija kanje unto but I think singambheka but ukhona yena but bakhona abantu abanjalo ukuthi sibheke nginoba ngenye imini uyayibona le ndaba but ke ukhona ubani odumile lapho udabuka kuthodabuka kuphi ngithengidabuka enkandla kuphi enkandla esigodini sakwaNgono
kangona Yes. khona umuntu mhlombe e-TikTok e-Facebook Ukhona. e-Instagram ubani Ngicabanga mhlawumbe ngikhuluma uMamvelasi. Uphanga ndawo futhi. uMamvelasi Imamvula silona wabo bambofu. Yebo uMamvelasi. Uphanga ndawo wamshiya yena lo wengoma Angisa nawo nangu bonke uyaVela labantu manje. angibazi ke buthula Ingoma le Ayazi uthando ngoma lwakho- sheng uthando lwakho luyazenzela. uthando lwakho luyazenzela. uyazenzela Umkhaya wami. Siphi lo, Hawu. Kumele siyayishaya le ngoma le khona manje esigodini esigodini esodwa nabo kwabile abantu embabalana. Yeah kunjalo. Okay no hayi siyabonga Kanjani umalunda lapha ngakini? Akhona. Amalundi iphonts. Iponsa. yini phela phela sitshele yini amalundi amalundi Zwana. Abamalunda awazi amalunda igwele. Abantu abanemali abaphatha imali. abantu abanemali abobani abanemali Lunda lapha ke mophatha imali. Bakhona bona. emanfrey abobani abanemali niyazwa ke uphatha imali lapha emanfrey hawu madoda Cha, andi- hayi andi- kodwa vila Hayi anifunzekeli ngalonto. lama vlog akho akangithembisi ukuthi nemali lapha Andithi ndi low key. Ndi low key. U low key? Anifunzekeli ngalonto. Ngathi kodwa ngidutshula. ke uyazi ngawathanda kakhulu ama vlog akho ila ka December amakhekhe I think it's still a very beautiful culture ukuthi ngo December kunamakhekhe abhakwayo kunamakhekhe owathengayo yabo abantu mabevakatshile yabo baphunga itiye ngamakhekhe kube mnandi kube kwaZulu isakhona lonto leyo Amahlamshop. ukuthi umuntu mavakashile ngo December endlini mhlawumbe evakashele kini uthola amakhekhe uthola ini isakhona lonto Ngo December uzothola ama choice assorted. Asuku. we ansabhaka anibhaki kathi Bakubhakiwe linkuya ngemndeni ngeke ngithi ukuthi mhlawumbe. wena uyabhaka kini niyabhaka Siyabhaka ekhaya. oh okay kini no baba nomama noba what's the structure kini Ekhaya there's iside lika mama and then there's side lika baba. So Okay. is from nangapha kuyabhaka. no kini Ekhaya. lapho Egcekeni. kini ya egcekeni umama nobaba noba what's the structure Ngikhulele mina ngihlala no mama nogogo nje. And then umama ukuthi uyahamba uyosebenza then ngikhule nje ngihlala nabantu basekhaya abanye and then nogogo sihlala nje. so khule njengoV uV phela ukhule no gogo and then there's some family that stays But ngathi na ugogo futhi awuthi ngikhule ngihlala naye manje na because nawo besebenza ubebuya ntambama and then mhlambe noma ngama weekends. Yes bekuyinto kanjalo nje. so benihlala nobani ke ugogo mayibuya for the weekends and stuff Abe khona abantu abesihlala nawo umamkhulu nje njengala. abomamkhulu Yes obesihlala nawo. okay hayi angitsheli kahle ngoba ngifuna ukwazi ukuthi okay sharp Yes. kunomama Yes. kunobaba uma wakho nobaba wakho bakuphi Ubaba uhlala eThekwini. uhlala eThekwini Yes, and then umama uhlala eNkandla. uhlala eNkandla Yes, but not the same household, no. same household okay sharp and then where do you stay Mina ngikhulele eNkandla. ukhulele eNkandla but eNkandla uhlala nobani Enkandla njengamanje ngikhula bengihlala nomamkhulu. Okay. Nogogo sometimes Okay. kanjalo so ugogo obaseduzane yes Okay. yes. So sihlala egcekeni elilodwa ngithi so emini ukhona mamkhulu ngithi then ntambama ugogo yabuya emsebenzini sisonke nje into kanjalo yes nami ngibuya esikoleni ngibuya nje kodwa bakhona abantu abakhona ekhaya bakhona abancane kunami and then mina ngomdala ke ngubhuti omdala nje ekhaya ngubhuti omdala kuzo zonke nje ngasekhaya mina ubhuti omdala ukhulu wami bethanda unestory bethanda usixoxa lapha ukhulu wami ozala uma wami uhlala eCacathu emzimkhulu bethanda ukusho ukuthi wake wasebenza emaromeni angithi babethanda ukuba nezikolo lapha ya sho ukuthi ukhulu wami na wayenza i-feeding scheme wayenza i-feeding scheme wayengasazi ke isilungu athi wayethanda ukuthi kube nenkinga lapho ukuthi mayiphekela abantu lapha obofada bayeza abofada bafundisi bakhona bayeza lapha fika bakhuluma isilungu uthola ukuthi akasazi isilungu inhlobo akasazi isilungu kodwa siyasazi ke vele ukuthi nani abonqobi kanje nabovi ukuthi nikhule kanjani into engifuna ukuyazi ukuthi actually
when it comes to bathi wena mnqobe wakashadi Hawu. Hayibo. Hey lokushada. angiyeza kuvi akashadi mnqobe Mina- ushada nini bathini khona Mina- manje bathi uthatha nini asikhulume asiye kumshado uthatha nini kanwanini Ngithatha nini? Uthatha nini? Hayi mina ngithatha mhla ngilinda abafowethu abaphambi kwami. bangaka Betha, abafowethu awu. abaphambi kwakho Ayinqwaba. Ngilinde bona betha Hayi, angikwazi abekho- ukubadlula bona bethi bengakathathi masingabadlula. Hayi, Futhi kodwa- ngokungabahloniphi lokho. Bayakulibatiza. Vela. Should bangilibazisa bona. Injalo. dlula Injalo. Ngeke ngikwazi ukubadlula. nami ngaqala kanjalo ngamela ubhuti wami omdala ukuthi mayiqale ethatha wavele waxoxa nje indaba yokuthatha wathi uthathile ngathi ake nami ke sokumele ukuthi ngithathe ngangimele yena vele so nawe umele bangakhi Okay. Mina kahle hle ngizala umama, ngizala ubaba. Kubaba sibaningi. Sithe ukuhlukahlukana yabo ngomama futhi. babashadanga noba azange bahlala nje in the same Hayi behlala. obake before you or usamncane Hawu ngisho sengimdala sengikhulile impela. oh okay Ya kodwa ke abafowethu sesisonke kumama thina abafowethu siba 3 kumama siba 5 sesisonke and Oh, then okay. mina ngi fourth born number 4 okay so shuthi ngilama efaneni ngo number 2 ngilindena ke lo number 1 ukuthi akathathe eqala kunami phela ukuhlonipha overtake. isintu leso eqala kunami bese nami ngabe sengibona ngalo yanyaka lo ukuthi nini kasazi bese siyathatha Ay yakuzwa V uyafisa ukuthatha manje noba uya still because I think the last time we spoke with V washo wathi yena ufuna ukuba nento zakhe when ufuna ukuthatha nini V Andathi wakwambona phuma khotho na 21 qala. bakhona bakhona Hayi mina Awubona, mina but ngathatha became- ena becoming 20 bani ba? I think una 23 mangim 22 ya ngimthatha na 22 ngiyadlala shemu mina. And into ila enqinsu lonto leyo kwelami inhloko so that is the last thing on my mind. That's the last- There are very individual goals that I still need to achieve. what's those individual Very goals personal and khona manje ukhuluma confidential. isingisi uthe isingisi akasithe kodwa manje nawe ukhuluma isingisi what are those individual things I didn't ndokujana nqana nokukubalela yabo yes so nje kodwa ndingakhamba nakusasa yabona lo wangoku ngathi kusasa hayi lingatshona bebangaka abantu emhlabeni ugede mina so lo wamanje nje hayi nayingathi mangathi hey hey thatha nandi ring phela thina phela abantu bakwanguni silahlela kanje iring sithatha lapha akho waringi ke hlo eMonfreya akho waringi uyaqhwesha nje yini uqhwesha uyabona abantu bakwini bagqibela ukhona la ebaleni nabethi moye akekho sukipitile uyephi ngo hayi bidanga kuba isikhathi esithe kudlule one day Ukutuphi manje? kudlule one day ungekho sesathu bawenzile hayi ke siyachayela siyasinza siyathi abakhonyana bayeta kaloku angaduka ungaduka ikatinyana abakhonyana bayeta batolobona angigijimi ngiyovula icala nesora nje ukuthi hayi hayi wenzile siyathi sisahleli ilalini ke elalini eyami ilali ke ime kanje abaphange enhle bayibona into eyenteka la ngedasi nathi njengoba sila siyayibona into eyenteka ngale kuba sike save umlilizane once ke kungena inkomo elalini like ingena indlava intigibela amahashe bethi qhoba inkomo abantu belali bayaphuma balilitela abantu nobathi yaphela inkomo bani siva ngomlilizane neza lanto yaduma intombi ngomlilizane uve ngamankonxa qenqenqe siva ba thina silahlekelwe thina uve ulahlekile hayi ke sisiyagijima siyobita amakhehla amakhulu obonita yita nathi siyathi bakuthiwa la ekhaya kodwa ngiyakhumbula wena washo ukuthi ufuna ukuthi uganwe umbhaca because you want to to reserve the blood wathi ungqongqoshe washo kanjalo nawe ibelieve yakho le ukuthi ufuna umuntu hayi sesitshintshile ngokusobabili nongqongqoshe ngoku namapedi angeta sitshintshile wonke umuntu angethe hayi nomapedi as long as you are willing to learn as long as you are willing to learn you are willing to respect thina ububhaca bami obuhloniphe nje yabona
Yabo? Hayi ngikuzwa kahle. Wena Lwazi uthatha ni noba nawo usabheka eGoli noba emakhaya. Ngeke kuphela unyaka. Yabona ke right ukuthi angisho. Yabona ikhaya. Ngeke uphela unyaka ukuthi mupha Shukuthi la ekhaya the first marriage, the first lobola marriage. Awuzwanga kahle kuthiwa makuphela unyaka. Ngibuthe lo. Uthenge kuphela unyaka. Kuphela unyaka. Hayi angisho unyaka. Akubonakala ngawo phela. Ngiyonitshela nje ngithi hayi sekunjalo. Yo ke lo nyaka ngikhuluma ngawo. Ngisendela nje invitation uthi sekunjalo. Ngikhamuke ngosuku ukuthi and manje ilapho ngifuna ukuthi sifike khona ukuthi kahle mangabe lemthetho le iloko iza I think kudala it was much more easier. Kudala imndeni beyivumelana. Manje umthetho uyangena uthi noma umuntu wenzeka kancane kanjena wenze nje iletter as long as there was an agreement between families. Mangabe that's just community of properties as a whole. Do you think then yes encourage us as young people ukuthi we must marry or ithi no more marriage? Hayi ithi imani kancane susuxhina. Oh so Suxhina uyabona. So manje fat and set is better than into. Ngenxa yelobola nje qha lo muntu akakathelwa nenyongo ekhaya akakathwani ngenxa oyibo hayi abasakhethi phela ukuthi inyongo ikhona noma inyongo ayikho as long nje bake bangena kini savumelana ngelethe hayi ke must is lab mangabe siyahlukana i divorce le official divorce hayi izoqhatha nje leyo Yabona njengoba nilobola ngembuzi nje lembuzi nilobola basho njalo bathi nilobola ngembuzi emzimkhulu bathi emzimkhulu silobola kodwa sifuna singene hayi nathi nilobola ngembuzi leyo mbuzi ke ithi akuhlukanise yonke into manje manihlukana nje hlukanise yonke into ngalembuzi ngebhokhwana nje yeah but I think that's unfair though. It is. Ngoba thina abantu abesilisa ne usebenzela izinto zakho. Yeah. And then uyamthanda umuntu nangumuntu nabo abowandile khona manje basa decide ukuthi bathathe na esibo uthathile Angathatha akathathi usa decide uzokwenzani manje nangu umthetho omusha uthi mawungaqala nje ufika nje uthatha obamalume lapha baye lapha so shadile. Lento ilwa kakhulu neculture yethu kahle lemthetho le mangiyibuka ngesolami ngoba manje sekuzoba nzima ukuthi ukhiphe ngisho lokho okuncane nje kokubambisa lokho esasikwenza ekuqaleni yabona lokho kwakwenziwa sekunzima kwasalokho ke njengamanje hey kunzima kakhulu but wena V as a woman as a woman do you think it's good for you or because I think this ulomthetho lo vele uvumelana nabo ukuthi kahle ngoba mawuthula uyabheka yibo abantu abazo benefita kakhulu lapha. Ngiyentshelile nje mina ukuthi ke umthetho wamanje uvuna ba ayewasho ngantshela washo ukuthi awuvuma abantu besimame bendathi bawudatsho kanjalo ba ndikuvulela ukuthi thina sawamadoda sasebenzela izinto zethu bendathi bawudlala bendukulizela hayi bona siyathi sebentela izinto zethu and shut up and nathi njengoba sithi sebentela siyakwazi ukuthi ndivuma ukutekwa umuntu endinetinto etedlule takhe so lo mthetho lo which means nami ngoku ndingathi ndinetinto tami ndivuma uyolotsholwa umuntu ongaphasi kunami ngokwe-status kusho ukuthi masihlukana ngaloko uthi akuhamba netinto tami andisinaye kodwa uyazi lokho into engajwayelekile ayihambi kanje ngoba kahle normally what happens is that mama ngabe ilobola ne iqala ngokuthi indoda ekhipha inkomo maziphelele and then uyashada right because kunelobola there are processes kunelobola and then kunomshado and then ke masoshadileke so mhlombo sowenza umembeso zonke lezo zinto songene ekhaya ngokwanele
and then wenza lezo zinto umthetho uthi thina abantu besilisa masifika nje sakhuleka egateini lapha nasivulela so community of property kuhlulwa itinto talo okhambe wayonqonqoda emidini abantu betihlalele wathi utolobola yeah no nawe phela community of property ngithi yonke into neshare ilento endiyitsho kaloku kuba sanuthi ufavor thina ngoba nakwinathi itasehlela ngani kodwa masikhuluma ngoba it's always been us iza nehlela ngani hayibo kancane nje uthole amadoda eshele kakhulu abantu abanezinto mhlezi vele nje kuumuntu wesilisa osuke nezinto ngoba vele namantombazana othathekile awubathi amanesi wena awubathi onesi wena bayashada abantu abashada nabonesi kuba bayashada okay yazi mina khona manje nginayo umama sendlini right and I've went efamily yakhe and I've paid lobola but I'm in between right because mina isintu ngiyasithanda right so ngifuna okwenza isintu without isilungu right and lo mthetho lo uthi even if wenza isintu isilungu sizongena mangabe ke sokushubile shukuthi noba angiqedanga la uyabona le ndaba noba angiqedanga lapha kodwa mangabe uyena uyasuka angaya ecourt afike ecourt lapha athi hayi uzothatha 0.5% of me kanjani and I want to understand ukuthi how do we make ingifikisela ngomqondo lento uma ke ungasuka nje uqhubha inkomo la uyise kwemama olibona kahle ukuthi le right angithi masikhuleka bazovula kusho ukuthi emva kwalapho sesingahlukanisela ngeinto zakhe injani we kaloku basho njalo usho njalo lo mthetho okay basho njalo but a man was always a provider kahle mawulobola noba khona manje masikhulumeni inyani even now isilungu singakhuluma benze banamanga ngoba mase sifika esintwini siyazi ukuthi indoda it's a provider uya provider akusasona provider laba bangu abasakho ayibu uthini la kumina kuphe Manfrey akhuluma hayi kuphi kathi uyabona le topic engikhuluma ngayo mina ngisapha ngike ngafunda isilungu kodwa ngisifunda mhlawumbe sangidida phela niyasazi bathini mina ngafunda enye case study mhlawumbe nawe ungayibheka uzuyithola lapha enkundleni zokuxhumana so le case study ingane ingikhaphule eyishadiye ngo2011 akekho sazi mina ngazi angifuni ukumbiza ngoba u DJ lo o famous lo uye mina engimazi ke we no nale ntokazi le bathi umbalenhle angazi amagama mina nje bathi njoba beshadile ngo2011 bashada ngo2011 i-customary marriage yabo ukuthi okay sashada ngokuthi mhlambe esangena esigcaweni ngokuthi mhlambe sashada white wedding i-considered as in customary marriage yeah sure sebeshadile ke base ba decide ukuthi okay ngoba sobabithi esishadile asisayineke i-contract i-antenuptial contract i-antenuptial contract isho ukuthini isho ukuthi sizoshada kodwa out of i-community of property asizokushare izinto yeah kodwa babhala lo contract sebeshadile yeah mase behamba bayosivelize umshado wabo which inkinga leyo inkinga yabo ukuthi bayenze after sebeshadile and then mase uya recognize umshado wabo ukuthi okay under i-recognition of marriage act so recognize umshadweni asiphikisani nomshado wenu okuyi-customary marriage enawushada imithetho yaku-customary marriage yeni still isa-apply kulo mshado wenu thina sizo-recognize ukuthi umshado wenu usivalize so into esiyenzeka-ke manje 2021 sekuthiwa umnawo ubudlelwane sekubeyaqala buyabhidlika oyedwa wabo usefuna ukuthini angithi bayasayina bona ukuthi okay thina sizoshada ngokuthi ahlukanise amafa kodwa amafa esiwahlukanise lawo esiwenze sobabili emva komshado sebeyahamba ke bathini sebeyahlukana ngithi oyedwa sethi hayi
mina ngeke umthetho uzodlala indima yawo Eish. ngoba mina nawe savumelana ukuthi sizoshada but inkinga and yile out of community of property usithini icourt isithi court nina nifikanga ecourt ukuzo approve lento yenu ukuthi nithi nizoshada out of in community of property so lento yena nanibhala into engasebenzi nina into ezo apply i-customary marriage leyo ukuthi nisazowahlukanisa community of property ukuthi kanina nenzani ngoba anifikanga ecourt icourt izo approve futhi icourt ayizili kuzophikisa ilokhunjani iyahlonipha i-customary marriage so manje inkinga ke esiyenzakala ukuthi nithi thina kwakumele sisayine i-contract before shade i-prenup kahle kahle you must sign sithi sishadile sithi okay sizoshada thina kodwa umshado wethu uzoba out of community of property kanjani ekubeni futhi phela siyazi ukuthi angithi customary marriage kuba khona igaba nezigaba esithi hayi esithi ke njengoba senishadile kodwa futhi manje ukuthi wena before shade sekumele sihambe so sivalaza umshado phela i-cause ithi uvika usushayiwe phela kanjani ngoba shuthi iqondukuthini lento iqonda ukuthi okay mina njengamanje sengimlobolile ubani engizoshada naye mhlawumbe sithi ngisengimlobolile uV okay sengithi V njengamanje into esisayele ukuthi senza amabhodi bese siyangena esigcaweni bese sekuthiwa sishadile customary marriage yethu and then ngishuthi ngoba sengikulobolile sesingaya ke court sithi hayi sesishadile kodwa umshado wethu uzoba out of community of property leyo nto iclasha nani nesintu ukuthi kanjani kodwa mina I think lento le it's undermining isintu nami ngisho njalo yeah it's undermining isintu ukuthi isintu phela was very much clear isintu siyazazi ukuthi senzani isintu asidideki right siyazi ukuthi u1 no2 u3 kumele ukuthi wenzakaleni but umthetho wona wesilungu uyafika nje uthi yonke into is community of property yakhona which it gives advantage mangabe ufika ungenalo sho ukuthi nanguV ugraduateile manje uthatha enye insizwa lapha eAlex engenalutho yebo hayi Alex hayi Alex okay thingathi Alex ke uthatha insizwa ithi emzimkhulu okay hayi emzimkhulu uthatha insizwa eManfred Town uthatha insizwa eManfred Town engenalutho mangabe lensizwa eyamthatha uV mangabe after a month yamdivorce ithatha half yezinto uV ezisebenzele kanzima ngoba phela uV ufundile ilonto ngisho ukuthi manje lento undermine isintu phela sasivumelana kahle ukuthi okay khona manje ufaka inkomo ezu4 uzabuya futhi ufake inkomo ezu4 uzabuya futhi ufake inkomo ezingaki but manje ayisekho lonto mangabe ufake inkomo eyodwa uyadivorce ngoba kahle uyadivorce manje mangabe uyadivorce after that uthatha half yonke into uV ayisebenzele imagine yiyo inkinga le that's why ngithi it's undermining the culture yes recognition of marriage act ithi yona asiphikisani imshado yenu asiphikisani imithetho eniyibekile kodwa thina sifuna ukugcina ukulingana nokuthi mangabe ke izinto ke okay umshado senoshadile nazi ukuthi izinto lehlukane niyoze court iqala ifike court initshela ukuthi njengamanje nina nishade nisivilized umshado wenu njengamanje seningahlukana ke izinto nizoyishare 50-50 ngoba nasayina after senishadile hey yazi kodwa lo khoto le ngayivula angazi isingisi noma sangithi hey lo khoto lo ngene endabeni zabantu kodwa ke awuthi ke sivale le ndaba ngoba ke sazokukhuluma ngayo mhlombe ngicela ukuthi ke abantu abaziyo ngale ndaba beze ekhaya bavuma ukuthi baze ke bazosixoxela ngale ndaba lena ukuthi kahle kwenzakalani yabo le ndaba before ngiyivala kodwa ikhona mhlombe enye into enifuna ukuthi nisike sikhulume ngayo noba vele ngiyivale le ndaba phela akunankinga ukuthi ke ekhaya singavele sithi yazini asikhambeni siyokha imfino sizabuya futhi ngolisizayo sikhambeni hayi asibonane ngeviki asibonane siyakhamba madoda siyabonga sibonge kakhulu lwazi
Sibonge kakhulu ukuthi ube nathi. Ngiyabonga nami ukuthi nje nibe nami la ekhaya podcast. Awu madoda, asibonge kakhulu. Ayike jabula Ntombi kaGametso uzale insizwa ziphelele makinqele. Awu moto ngoba ungaliphinda kabili igama lemnandi. Moto. Gama mnandi. Ayike siyabonga. Asibonana futhi ngelekuzayo Sunday. Please do subscribe, do share, do comment. Says ukuthi wena uthini ngale ndaba. And if you do want to come and share istory nathi mhlombe umZulu, umbhaqa, umSuthu, umVenda, umTsonga, zonke lezo zinto iza zonke lezo zinto. But ke iza uzoxoxa nathi kube mnandi nje kube njalo siyabonga. Qi. Hayi ngone ekhaya. Ungone ekhaya.